ngiyakutshela-ke sisi ngoba uyabona nje into hayibo sorry indaba ubambe lo phela cha ngiyavuma uyasebenza kodwa indaba ubambe lo ngoba unjani ngoba umpofu yena cha mama ngiyasebenza ngishawa cha usuthi uthe uma ubuka nje wathi hayi ngizobamba lo mama umpofu lo mnyama ngimyaka wakasho ukuthi mina ubona inunu nje mawubona mina ubona uyivondwe mhlawumbe ucathi ngizokushaya sengishayisene into cha nje sibambe nje kahle inkunzi sobabili ngoba nami ngingumfazane nti ngisoft kukuthi akazungithinta sana la yes mama ngizoshawa isikhathi mama ngiyasebenza ima sibambe nje kahle sobabili ngoba angiyithandi lento enzayo shuthi nje kahle kahle lento ukuthi umuntu omuhle la eSouth Africa umuntu ompofu ngokwebala ayisoze yaphela makusekhona abantu abanje ngawe cala nje uqale phansi sinomlando omude kabi okucaseka abantu abamnyama la eSouth Africa mnika isikhwama sakhe akho umuntu abalekela siqale kahle nje phansi hlela futhi hlela kancane sisi ngicela ubhekele siyabanjwa manje la kumuntu obalekayo wosayi hayi lethani ikhona zeni Sizani yena mama ngiyasebenza ngishawa isikhathi awulethi isikhwama buka manje nalesi siyasala namba masibambe inkunzi sobabili isikhwama usebenza la ngishawa isikhathi noma ubani hayi bona mama wasa ngibamba kamnandi wasaqeqeka ithi ana